Oh, ezandleni. Hayi, ngibona ngathi sinekhwaya ndawo zonke. Yes. Isifundo sesine, Luke 2 verse 1 to 7. Isifundo sesine sibhaliwe encwadini kaLuka isahluko sesibili sizoqala ukufunda evesini lokuqala sigcine evesini lesikhombisa. The fourth reading is taken from the book of Luke chapter 2 beginning to read from verse 1. Kwathi ngalezo zinsuku kwaphuma isimemezelo kuKesari Augustu sokuba kubalwe izwe lonke. Lokhu kubalwa kokuqala kwenziwa uKureniyu engumbusi waseSiriya. Bonke baya kubalwa yilowo nalowo emzini wakubo. Naye uJosefa wakhuphuka ephuma eGalile emzini waseNazaretha waya eJudiya emzini kaDavide othiwa iBethlehema ngokuba wayengowendlu nozalo likaDavide. Ukuyobalwa kanye noMaria owayemiselwe ukuba abe ngumkakhe ekhulelwe. Kwathi-ke beselapho zaphelela izinsuku zokuba abelethe. Wazibula ngendodana, wayembesa, wayilalisa emkhombeni ngokuba bantula indawo endlini yezihambi. Yizwani izwi leNkosi.